Zinsizwa zakithi enhla nasezansi, ngiyanibingelela bafowethu. Lokhu kukhuluma engiqhamuka nakho bengithi ngizokukhuluma kusasa sengithola isikhathi kahle. Kodwa kule video engiyipostile kaGodole ngibuka ama comments akhona lapha, ngase ngithi angikhulume ngoba sesisesigabeni vele sokuthi ezinye izinto ikhuzwe yithi, njengoba obaba bengasasekho nabakhona, njengoba sizelwe nje, uma ngabe inkomo zabo zingena emahlangeni, abantu abafanele ukugijima beyoyinqanda ithina. Ngaloo ndlela ngiqonda ukuthi ke sisesigabeni insizwa zokuthi sikwazi ukukhuza umhlola uma ngabe wehleli insizwa. Sikuso isigaba, bekho abantu abazosikhuzela, bekho abantu esizobabiza ukuthi abazosikhuzela. Kwi-video kaGodole mayethi akase uyaphinda aganwe ngenxa yokuthi unovalo lokuthi mayefa ebulawa umuntu wesifazane, futhi ne-justice ayiyobabikho into justice for Godole. Ngiyabona ke nezinye izizwa ziyakhomenta lapha, ziyavuma, zithi nazo ngeke isaganwa. Awu, ngizokhuza lo mhlola ke insizwa zakithi. Cha bafowethu, umuntu akakukhuze lokho kukhuluma. Angikukhuze ngenkulumo ethi ngoDisemba, ingane zakwethu, siyazi ngenyanga ngeDisemba ngesikhathi samaholidi ngoChristmas ukuthi bangaka abantu abafayo bebulawa izimoto, ziyabaqeda abantu. Abanye basuke mabengafile bese ibhedlela belimale ngayo inyanga kaDisemba ngamaholidi, kodwa ngoJanuary laba bantu ubabona sebehamba ngazi induku bexhugela labasuke bengafanga beyoyithenga imoto zona lezi ezibalimalile ezibalimazile. Omunye umfice nomlenze wodwa, umfice hamba ngazi induku eyofuna yona imoto. Ngama Easter inyanga abantu abafayo kuyona kakhulu, befa beyofuna uNkulunkulu, bafa endleleni mabengafanga, abanye balimale bagcine bengafikanga. But ngonyaka ozayo bona labo bantu bafica bese ohambweni beyofuna yena uThixo lo abalimala beza kuye, abakazi bengahlangana bese bethi ngeke besaya kuNkulunkulu ngenxa ukuthi balimalile bese endleleni beya kuyena. Ngakho ke izinsizwa zakithi, obaba bethu ngoba benabhadilini bona, uma ngabe kuzokuba khona izinsizwa ezolala ngenxa yothando zife, bese kuba khona izinsizwa ezizothatha isinqumo sokuthi angeke zona isaganwa ngenxa yokuthi kuyashisa othandweni. Mhlasimba ngiqhubeke ngithi bafile abantu egameni lothando, kodwa kakufili insizwa zodwa. Kuneyintombi ezifile zafa egameni lothando, ingangcwatshwa ngisho ukungcwatshwa, umfana ayibulala aqeda ayishise, kungangcwatshwa ngisho ithambo layo, ingatholakali. Khanga abulala intombazana, abulale ngisho nabantwana bafe. Kodwa bengingakafiki esigabeni sokuthi sithi uma seshela sishela amantombazane bese intombazane ithi ngeke ivume ukukhanda umuzi noma ukuqoma ngoba amadoda asibulala, ngoba kuselungeleni labo ukuthi bashelwe, kuselungeleni labo ukuthi baqonywe. Akusikhona ukuthi ingozi kayikho othandweni, ngiyavuma ingozi ikhona othandweni, ingozi ikhona othandweni. Mhlasimbe into esingachitha isikhathi siyikhuluma yinto yokuthi babulalelana yini edala ukuthi abantu babulalane, inkinga isuke ikuphi. Mhlawumbe nayo into esingayikhuluma ingane zakwethu, nakhona siyobe singathekisa ngoba siprofeti, sobe sibuka ama cases ukuthi kusuke kwenze njani, kodwa kukwazi ukuthi kuthiwa ngeke sa ngeke bafethu kunezinsizwa ezizothi zalowo baba bese kuthiwa lezo nsizwa ngeke isagana, ngeke isaganwa. Angikwazi bafethu ukuyivuma mina into efana, ngoba obaba bathembe thina, obaba bathembe thina ukuthi yithi kwathina esizokwazi ukuyikhuluma lento siyikhuze. Asikwazi ungayikhuza into efana naleyo, yabo. So ke ngalokho kukhuluma ke ngiza kunina ke ngane zakwethu, ngina cha bafowethu, ngiyavuma inkinga ikhona, futhi ngiyavuma ukuthi amadoda awazi ukuthi azothi mayikhala athi webana sabele kuphi. Ngiyakuvuma konke lokho. Ngiyangithi ke bafowethu, mina inkinga enkulu ekhona kuthandana abantu abarong. Uma kuhlangene abantu abarong vele kuhleze kuzoba khona i-disaster. Ngihleze ngiyikhuluma indaba enkulu yokuthi bafowethu asilwenze ucaningo ngomuntu esisuke sihlangana. Mhlawumbe ke ngikhulume nani nina madoda ekuthenini bafowethu, abantu besifazane, uma ngabe ufuna umuntu ozokhanda na umuzi, ngangayikhuluma lento lento e-background check ibalulekile. Insi obhuti bethu bebekwenza, ubhuti wethu bethu uma ngabe eqonywa obhuti bese hamba aye ngakubo kwentombazana, afika athola impilo ephilwa isigodi sakhona, ephilwa abantu bangakubo, nephilwa emndenini, nephila kubo kwalo ntombazana, ukuthi ingumuntu onjani. Manje inkinga enkulu esibhekene nayo thina namhlanje eyokuthi siqala ngekugcinwa ngakho. Thina siqala ngokushada bese sithandana after umshado, bese ubona amaphutha ngomuntu, naye abona amaphutha kuwe, lawe bezobonakala ngesikhathi nijola. U-inbox intombazane namhlanje bese uyitshela ukuthi hambani niyohlangana e-Signature. Ifike intombazane ihlale nawe e-Signature, uyidayisele isithombe ufuna ukuyidayisela sona, ishuthe, yenze i-content, kube kuhle kube njiya, bese uyayitshela ukuthi uzoyilobola, uthi iyakuthanda, kanti ithanda indawo obuyise kuyona nempilo ofuka ayiphilisa yona, futhi le mpilo ngeke uzokwazi ukuyisustain. Kodwa yini into obuyidayisela yona engasili iqiniso? Thina sidayisela abantu into engasile yona, engalona iqiniso. Sizama ukujola nabo after umshado, kanti ngesikhathi sijola ziningi izinto okwazi ukuyipick up kumuntu, naye ziningi izinto akwazi ukuyipick up kuwe. Ukwazi ukumbuka umuntu wakho ukuthi lo muntu akakwazi ukuwasha, lo muntu akakwazi ukupheka. Ma umthanda bese uyamfundisa, ma umthanda bese la ubona khona ubuthakathaka bakhe bese uyamfundisa, ngoba uyabona ukuthi unenkinga. But ngeke uzukwazi ukumfundisa umuntu esewumfazi wakho, ngoba uzothi hawu, kanti kini ufundiswani? Uzothi baze badlala ngawo abantu bakini, bangidayisela ingulube esesakeni, abazali bakhe abafundisanga. Nihlukumezana into ongazange uzuyibone. Umuntu wakhe akakwazi ukuthi uhleli naye athi ekwenzele itiye, nijola, athi ukwenzele itiye, afice ubisi lungekho nebhatha ingekho, akubuza athi imla ngibona ibhatha yikho nobisi alukho, bese uyamphendula umtshethe, hayi, ubisi ngilithenga kanye ngenyanga, mase liphelile ngophinde ngilithenga mase ngiholile. Ave kujabulela umuntu wakho omupha u50 rand, onesikhathi la khona eke wathi ucela khona into angamnikeza ngoba kungekho, wamtshela futhi ukuthi akukho, wakuqonda ukuthi wena uhamba uhamba u50 rand ungabi nawo. Uthi uma usumnikeza i1000 abonge into ongazange uzuyibone, ngoba uyakwazi ngesikhathi ungenakho futhi ekucela wamtshela iqiniso ukuthi kawunakho. Namhlanje uboleka imoto wena kumngani wakho ngoba ufuna ukuqamba amanga kumuntu wesifazane, umhambe umise e-restaurant enzima, bese ufika umtshela ufuna ukumlobola, ubuye ngempela ufuna inkomo umlobola, ulobola umuntu ongamazi, naye avume ngenxa ye-content azokwazi ukuyithola khathi nishala izindawo. After umshado yonke lento kayisekho, usuqamba amanga. Kuhlangene abantu aba-wrong ngenxa yokuthi badayiselana izinto engasizona abantu abaningi. Ingakho uma ubheka imishado eminingi ayi-last more than 3 years, because abantu lento ye-compatibility bayabona ukuthi ayikho. Sebeshadile bathwala izandla ekhanda ukuthi hawu, kanti ngayifaka kumuntu ongekho, lo muntu akekho. Uma uganwa, hamba wenze ucwaningo ngomuntu. Kuneyintombi, uma umlandela umuntu uhamba kunaba kunemoya ekuyona ephethe abantu. Kunomuntu ophethwe nje umoya wangakubo wesigodi sangakubo, ukuthi intombi izalana emendweni ziyabuya, into eyaziwayo ukuthi intombi zakulesigodi emendweni kayilast. Kodwa ngoba lo muntu awukulandelanga konke lokho, awuzokwazi, ngoba uthe ufika wawumshada. Uma umshada usuyipick up after umshado zonke lezi zinto lezi. Omunye agcine ebulala ngisho indoda, hayi ngokuthini, hayi ngoba eyibulala ngoba engasayifuni, ufuna ukubuyela kubo, and ingqondo yakhe imtshela ukuthi angibulali indoda ukuze ngikwazi ukubuyela ekhaya, ngoba ayikho indlela engakwazi ukubuyela ngayo ekhaya. Kunemizi efile ekwaziwa ukuthi mangabe uganwa khona nakanjani ingane izobuyela emumva. Ithi mangabe ibuyele emumva, abafowabo baze bajabule ukuthi awusisi, kwazi kwamnandi usukhona ekhaya, bengamnandi kanje sisi usahambile. Amukele ngazandla ezimhlophe amantombazana akhona njalo, kuyazi kusukela ko anti bakhona abalast emendweni. But into ongakwazi ukuyithola ngesikhathi umuntu usamtshela, ngesikhathi ujola naye, uma ubuza abantu bakutshela ukuthi hayi, kulowa muzi kukanje kanje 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 kanje. Size sihlulwa amantombazana. Amantombazana ayenza i-background check ngawe, afone abuze kubantu, akulandele akulandele, inike ithathe i-decision into ngathi ngeke ngize ngishade nobani. Yes, ungenzela yonke into, kodwa ngeke ngize ngishade naye ngoba sikutholile ukuthi ubani. Sengivala ke, ngifuna ukuthi ingane zakwethu, bafowethu, ngizosho into engangayisho. Zinsizwa, mase sifuna ukuganwa, umfazi uyacelwa. Ngithi siganwa abantu aba-perfect, angithi futhi impilo zethu yi-perfect, but kuyaphileka, si right. Uyahamba uyemsamo, ufike ucele unkosikazi, futhi ubatshele ukuthi amehlo akho lapha abone khona, uma ngabe kungasikhona, abayifeyilise ngayo yonke indlela, lo muntu angaze anyathelela. Manje izinsizwa eziningi ziyesaba-ke, ngoba uyayithi umuntu ngihambe ngiyemsamo, ngiyothi abamchithe lo muntu engimthandayo, ngimthanda kangaka, ngeke ngikwazi ukwenza into efana naleyo. Agcine emshada umuntu, ekugcineni babe ney'nkinga. Kodwa lilonke, ngane zakwethu, abukho umzimba obungathiwa sebufinyelele ekuthenini asingabe saganwa. Ingane zasekhaya, ngiyaphika, yebo kunzima, kuyashisa, ngiyavuma, but uma uthi uyabhekisisa, kushisa nkalo zonke. Nabafazi bakhala ngento esizenza, bakhala, bakhala mi niyabona nani TV ukuthi ibandla elinye lenzani kubantu besifazane, kodwa bakaze basho bethi ngeke sisagana ngenxa yokuthi amadoda ukuthi. Ngakho godole nebandla, ngiyavuma kulukhuni, kodwa ingane zakwethu, asimfuni umfazi, asimcele emsamo. Abantu noma bengabola bonke, kodwa kukaze kwenzeke, bafowethu, ukuthi kuthiwa babole bonke abantu. Ngiyavuma isimo sibi, lemino nje obingaka nje, angithi yabo ayilingani, basekhona abantu aba right. Ukhona umuntu okufanele wena, wena nje engikhuluma nawe kule video, wena ongibukayo, ukhona umuntu okufanele, mcinga umthole. Ukhona umuntu ofanele na okunkosikazi wakho, hayi lo enifaka izibuko ezinkulu naye, enihlezi lapha emabhishi, wherever la nihleli khona, emathaveni la nihleli khona, uthi hayi, upakishile, kwasha kwacima kanjani, umnandi. Cha, cingisisa. Ngiyabonga.